Oh, light. Talalaba. Tilililim. Tilalala. Tilililim la la. Tililalala. Tililalilila. Ewa. Greetings, everybody. What's happening? What's happening? What's happening? Yeah, yo. Yo. What's happening, everybody? We need to start talking about things that define who you are. We need to start getting to a point where you realize, Uti, everything happens for a reason. Everything happens for a reason. I can then say, ngephutha uhambeni lapho. Once you understand alone, you'll realize there are people that you need to let go of empilweni yakho. Kunabantu ongeke usabadinga ukuthi babe khona around you or your space, whatever the case may be. Why would I say that? I want to say to the biggest mistake we all make. Lento leyo ufuna ufana nomunye umuntu. Keep emqondweni wakho lo. Uyakuze ubhuti wakho. Uyakuze ubumfweni, uyakuze ubudadweni. But you can be the best of who you are. Eyes alone. Many people masikhuluma ngento abantu abadala. There are so many people abahlushwa amadlozi. There's so many people, so many families ehlushwa umsamo. The best way to look at that, awuqala ubuke kini. I always say, qala ubuke ekhaya kini. Ubuke ekhaya kini. La uzalwa khona. Many of you guys, abanye bahlala bakhule emzini kagogo. Ubuka gogo. Hlala sibaningi. Sonke sibiza isibongo esisodwa. Kodwa kunabanye ababizwa abazalwa amantombazane lekhaya. That is self-explanatory. Self-explanatory. No need ukuthi uzochazele lento. That's why I always say, qala ekhaya. Qala ubuke kini, ubone sibo 5. Mina usibani. Kodwa laba bazalwa uAntwami nje la. Kodwa sonke sibiza lesi sibongo. Already we are aware ukuthi shit. Kunendoda engazange lenze iqiniso la ekhaya. Kunendoda engazange lenze iqiniso la ekhaya. Ubona le ingane zibiza lesi sibongo lesi nje. There are so many people that have an issue. With sibongo. It's not funny. There's so many people. Wesike uthola ukuthi usefuna ukuganwa kumfowethu. Ubiza isibongo samama naye azange futhi amukelwe kahle esibongweni samama. Or even worse, uthola ukuthi nobaba wakhe naye ubiza isibongo sagogo lo yaya.
sagogo loya yanaye futhi naye ogogo naye waye-adoptiwe kulowo mndeni ngoba nakho esigodini kwashona abazali bakhe nani. It's a very sensitive topic le nto engiyishoyo. It is so sensitive ngoba ziningi iy'ngane zabantu ezihlushwa yona, and ngoba ibahlupha le nto fethu, it's not easy. Awucabange-ke umuntu onjalo angene abantu abadala. Angiza ngithini? Angenwe abantu abadala. Hhayi uthi yena avuke ekuseni athi mina ngifuna ukuba inyanga, ngifuna ukuba isango nani nani. Don't waste my time mina. Nginasikhathi sombhedo mina. Mina nginasikhathi sombhedo. Kulo ngicela ukungahanayo amakhosi ekhaya man. Kehle. Ngaphendula. When it comes to healing, kwelapha sonke siphuma ey'godini ey'ngafani. Kulezi y'godi esiphuma kuzona zinemithetho. Uthi thina siphuma kuphi, nina niphuma kuphi. You guys have a way of living ebekuyinto okanye okuyinto asesigodini senu. You also have a way of living yasekhakini. So I can't just wake up in the morning and then ngiqhamuka sengithi mina ngozuzowenza lokho kufunwa yimina. Awuyona ingane yami, awuyena nje wasekhaya nani. It's very important-ke bafethu ukuthi uzazi ukuthi wena uhamba ufike. But there will be situations where it's no longer about you. It becomes a family thing or a parental thing. Ngithi manje ngichaza le nto ngithi mina kuney'nkinga ezibhekene nawe bese kuba khona inkinga ebhekene nabazali bakho, kube khona inkinga yomndeni, kube khona inkinga futhi ebhekene nomsamo wakho. Let's talk about lezi things. Inkinga ebhekene nomsamo wakho. Okay, la emsamo kwenu kuwe waba khona abantu bakini ababulalana, babengazwani, zayigwazana lezi zinja lezi, zasithakathana zodwa lezi zinja lezi. Wathatha ubhuti wakhe wamngcwaba le eNewcastle, kanti thina sabantu baseMlasi. Wathatha usisi wakhe wamngcwaba le kaNongoma, kanti thina sabantu baseHammersdale. Wathatha icala lomsambe, licala lelo baba. Lezi zinto lezi esibizwa ngani ngemkhokha. Mkhokha. You need to talk about those things, Baba. Those are things, Baba, that if you guys don't fix, hey, bazumshaya. Qala sithi, "Hayi, what is flathelo idlozi? Hoyi thina. Sinje." Those are things ezikanjani. Let's talk about a different thing. Cala lomndeni nayo. I just explained it. Cala labazali. Abazali bakho banqabe iy'phiwo zabo. Wena usimukele isiphiwo sakho. Usamukele isiphiwo sakho. Wenza izinto nani bona labazali labo. Umgondondo le yabazali le. Ijike futhi izame ukuphazamisa wena kuleso siphiwo sakho. Oh, a worst thing. Wena mzali uney'ngane uyayikhetha uzozihlukanisa, enye inje enye kanje, enye ithola i-treatment nje enye ithola i-treatment nje. Umgonqonqo yabantu namanje kulezi iy'nsuku uthola ukuthi umuntu akafuni ukuthi ingane ifunde,
ucabanga ukuthi usubaba ubuhlungu. Wait, Daddy, that is not the case. Uzidalela amacala nje msami. Ngebhadi asiphume kumndeni ofanayo, asizalwa abantu abafanayo, asinazo iziphiwo ezifanayo, asisoze sabona izinto ngendlela efanayo. Once you understand and accept that, uzo-understand ukuthi ngeke wena usuke la usuka khona uzohamba uzongena kamakhelwane la ebese ufuna ucabanga ukuthi uzoshaya u5 emsamo wakhona. Udakwe yini msunuka nyoka? Usuka la usuka khona ufuna uzoqhamuka ucabanga ukuthi hayi lula kamndeni ngathi nje ngani balolwazi sifuna ulwazi lakho. Utakiwe ngquza, hamba obuza kini. Ayikho into oyifundiswa abanye abantu bakomunye umuzi. Ngeke bakhulume kuwena mfana nomkhohlwa. Khohlwa. Phuma emqondweni wakho leyo nto, hamba uyisakaza usipine ngekhanda mawuthanda, ngeke kwenzeke. Abantu kumele bakunike injula abuchopho yakini abantu bakini. You say it all the time, ngijena mina. Unjena ukuthini ungamazi umlawuli, ungamazi umphathi womsebenzi wakho, ungamazi umnikazi womkhonto, ungabazi abavikeli bekhaya lakini. Yini ke wena yini ozoyikhuluma? Because that automatically tells me ukuthi if ungazi isisekelo sakini, okusho ukuthi izimpande zasekhaya kini awuzazi, izithelo zasekhaya kini awuzazi. Automatically tells me ukuthi ubulawu bakini awubazi. Automatically. If we want to be technical in the situation at hand, we can go there. And let us make reference to Isibaya. Esibayeni sakini, everyone has a role to play. Kwikhaya, everyone has a role to play. Esibayeni sakini kunabelimi, kunabantu abalinduzana, abelusi as well. This is an everyday thing. It's happening even right now. Hambuye emakhaya lapha, it's happening right now. Intombi zala ekhaya zihamba sensimini lapha nogogo, ziyafundiswa yini kwenziwa kanjena kanjani. All right. Abafana bala ekhaya baphuma lapha hamba yolusa nini? Fucking shit. Abantu, damn it man. Buye nenkomo zabo. Nani? Bantu shabanye abafana lapha nani? It is fucking happening daily. It's a way of life. Into yakini. Ukuthi thina senza kanjani wena ungenaphi? Ukuthi lo yamuzi wenza kanjani thina singenaphi? Ukujula wezinto zakhona zibhekene nawo. Isigodi sabo, ungathola esigodini sabo mhlambe banomfula. Shutha amanzi omfula into abayijwayele. Esigodini sethu thina sinempophoma thina. Empophoma ehamba iphenduka umfula nayo iyongena mhlambe la engena khona. Okusho ukuthi thina sijwayele vele into kanje. So ukuhlambuluka endaweni yamanzi aqhamuka phezulu asiqabuki, into esekujuleni wani wesesibayeni sethu. Ebese sibuka lo yamakhelwane lo ungale kwegquma. Yena bona umfula nje abawujwayele. Impophoma into engabangayazi ngaleyo ndlela, kodwa banolwandle. They got access to ulwandle. Okusho ukuthi ekudleni kwabo nani futhi nenhlanzi into abayidlayo bayijwayele. Inhlanzi meaning ufish. Into abayijwayele leyo. Mhlambe ezithelweni nokudla abanani mhlambe whatever. This thing is simple. Look at it manje. Go to Natal. Right now, it's the end of the rainy season. Eziphi ihlahle khona lapha? Eqhakazayo.
Go hamba ubuke. Go hamba uye Cape Town right now. Ubuke ihlahla ekhona. Uwela unyukwe hamba uye Gauteng. You start to see jacaranda trees. Ziyalokunja mani nani. Hamba unyuke eLimpopo laphana got very beautiful fruits lapha. Mawunyuka uhamba uya unyuka uthi laphana masudlula kulo mgaqo lana lo mumbi uzoqhamukela town yakhona uzoqhamukela eThabani Mall usuzongena usuthi. Very beautiful places there. Different fruits, different trees, different what. Even imfuyo yakhona ifani nayiya lapha nalapha. Go to Cape Town. Hamba iyiphi imfuyo elekhaya eCape Town. Go do your research. Hamba ubuke lapha. Beef is very rare in the Cape. Why? Hamba ubuze lapha. Igodi zakhona, izinto zakhona. Dabayazi hayi ibhoko nje igusha. Good shot. See what I mean? But you go to the Eastern Cape. Yes, libhoko ikhona, igusha ikhona, nezinkomo zikhona. Mawuqala usungena eEastern Cape usuyaqala usuyazibona lezi zinto. See? We know this, but ngoba sifuna ukuhlale siqale sihambe sobuza kulogobela lo ozofika sitshela into angayazi naye. Into ayicabangayo. But we don't want to fucking go sobuza imalithi. Hamba ubuza kini baba. Buza kini. Buza la ubuza khona nani. Mina uzofika kumina ngizojikijela kini. Jikijela emsamo wakho ngoba ngiyenwa kini mina. Owami umsebenzi ukukulapha. Full stop. Hayi ukuthi ngikutshela ukuthi kini impande zakini nani. Who the fuck am I ekhayini mina? Ngubani mina kini? I'm a nobody kini. Just like you are a nobody kaya kithi. We don't give a fuck. Just like you guys will also don't give a fuck about us. So this thing is simple. Understand lineage yakho. Know your lineage. The reason why ben robber banishayele imali engaka ingoba bayanibona ukuthi anikwazi ukucela emsambeni. Bafike baningcolise ebese ungabusanalo ilungelo lokuthi uyohube emsamo wakho. That's the reason why they give you all this bullshit. That's the reason why they do all of that. Bakushaya uthi the time uthi papa usuyaphaphama usungcolile. Nina madoda bathumele intombi bafike bayicabe ngezilwane bayicabe nani ayinike nemithi ayihamba lo hayi silokhile le hayi uyasihlula sizomzama ngezingane othi uyafika kade akuzona nezingane zakhe hayi so sesubhlungu ngoba kunjani nani. These people, when people have an agenda against you, obviously they are watching you. I don't give a fuck. Mina ngizokubonisa lento ongafuni ukuyibona. Lokho engikubonisayo ngilokho ngiyenza. Ngiyenzela kona lokho ephuzwini ukuthi ngiyazi ukuthi uyangibuka. Because that's the person I am. That's the character I am. See what I mean? You need to know, Bafo, how far you can go. Abantu bakini kumele bakwazise udaba lakho. I expect mina ukuthi mina ngizokuchazela angazi ini manje. Hayi manje ngibulala. Mele ungifundise ini. Ayi akumelanga ngikufundise fuck all baba. Abantu bakini ekumele bakufundise into yakini. Lapha emsamo wakho you've got a rich lineage of people ade bengafani. Yebo bakhona abanye abenza amaphutha abasekulindeleni abajikisiwe emsamo. Yebo bakhona abayiqede indlela zabo bamukelwa emsamo. Yes. Yebo futhi bakhona
abadingiswa ngobuthakathi babo. And we can't shy away from lento ukuthi yebo bakhona nabanye ababhecwa ngamacala bengenzanga lutho, ababhecwa ngoba inyama bengadlile. Those are the energies that you need to be able to tap into. Guess what? Masenza imisebenzi sikhuluma nayo yonke leli hlobo labantu every day masenza imisebenzi. But what amazes me is ukuthi abantu don't fucking realize this. It amazes me ukuthi how in the hell singaboni ukuthi sikhuluma nayo lonke lolu hlobo labantu on a daily basis uma senza into. We do it all the time. A simple thing. Ungenisa abantu abadala. Uvela ubangenisa nje? No. You guys need to report. Kumele nibike. Before nibike, nihlangana nonke lapho nikhuluma into nikhuluma. Hayi, asikwazi ukushisa impepho. Inhliziyo ziboshiwe. Asivulelani inhliziyo. Meaning we understand ukuthi into ezothintelana nomsamo is a peaceful thing. Nawe ke mfowethu, dadewethu, ohamba nesimo sabantu bakini. These pieces of shit mazibona ukuthi uhamba nento yangempela, a natural gift. They will always try to piss you off. They'll always try to make you angry because they think ukuthi bayakuphazamisa kwi-communication yakho nabantu bakhe. These witches understand the power of you being at peace, and it scares the living shit out of them. Anyone alone? When you are at peace, that is when you get these messages. That is when they start to respond to you. Abantu bagini bafo. They start to respond to you. Then they engage in conversations with you. Ukuthi ke abantu bagini ke bahuba kanjani or mabexoxa nawe ngani yabo bakhuluma kanjani? Whose problem is that? Indaba yakho le. It's you nabantu bakini. You need to be at a point where you understand how they talk to you. Communications. They need to tell you ukuthi bahuba kanjani nabo. They need to introduce themselves kuwena. Angithi bona abenzeni abangene wena, ibona benze njani abakukhethile. Okusho ukuthi umuntu mayikhethile okanye bekukhethile bona kumele bakutshele sibawo bakutshele ukuthi bakhuluma kanjani, bakutshele ukuthi yini abangakudli, yini into abangayithandi, bakutshele ukuthi yini ebangcolisayo, bakwazise ukuthi yini indlela yokwenza izinto, bakwazise ukuthi into yakini ihamba ifike kuphi, bakwazise izimpi obhekana nazo, bakwazise zonke izindlela zakho ekumele uzihambe. Abakini hayi mina kwakomunye umuzi baba. And akunandaba ukuthi kamakhelwane kwenzakalani. It's none of my business. I don't give a fuck. Akunandaba. But into ebhekene nami mina lo, I give a fuck. See what I mean? You need to engage in those conversations. It's not always nice. Yeah, but it's not always going to be a good conversation or whatever the case may be. Yabo? Kunabantu nje abafisa ukubona wena uhlupheka.
Kunabantu okubagulisayo nje ukubona ukuthi uphila kahle nani. Bafuna nje ukubona, they just want you to keep asking from them. Kunabantu abanjalo. And kunabantu who will never appreciate anything that you do. As long as yenziwa wena, hayi khona. Ufika omunye umuntu owenza into efanayo neyakho. Bampraise, bamjabulela. But ngoba wena, they will not. Yabona lona. You need to get to that point where you understand this thing. Also, this thing is about peace, Buffett. How? And the stronger you become, I mean, the more peaceful you are, especially Mohamba nesimo sento yakini. Hey, mshanami. Kunezinto ozozizwa, kunezinto ozibona abengamelanga uzibone. Ngabo labantu bakini. Kuneyinhlanhla vele ezikhona. Nakhona, once you understand that, so when someone, or let's use a different analogy, uma sekufika khona laba bakini abazohlangana ke bodwa mhlambe wena ke they making you the black sheep, bakuvalela ngaphandle. The black sheep always becomes the goat of the family. Always, bro. They always become the most successful. The black sheep. Uzibuze now ukuthi why? They will have to tell you. Yabo? Because isisho sithi thatha semsamo umbeke emnyango. Thatha semnyango umbeke emsamo. Do we even understand what the fuck that means? In most families, that one child, they usually turn that child into the black sheep. They usually do that, and ibuye bashaye. Ngoba abadala amathonga kuleyo khaya agcina enzani? Echema kuleya ngane. Because they want to show you guys amandla through leya ngane. Bayiphakamise, bayenze umuntu. Hlonishwa umhlaba wonke. Nina kodwa lokho nihleli nale enhliziyeni le nengqondo ezimbi ezifana nani. Lokho nithi hayi unjani kanjani. Hambe niyikhuluma kabi ingane. How can you go to omakhelwane? Ukhulume kabi ingane yakini, ingane yabhuti wakho, ingane kasisi wakho, ebese ucabanga ukuthi labo bantu bazokuhlonipha wena. Wake up. Wake up. Fuck. You need to wake up. Because it does not make sense. Wena lokho usitshela ukuthi usakhile uyathakatha, usakhile nje, usakhile wenzeni. But usakhile umshana wakho mos. Okusho ukuthi nina lapha ekhaya kini, shothi nina enzakalana. Wake up. But in your small mind, you end up thinking ukuthi you are tainting that person's image. You see, you need to know these things. Mina mfethu angiyeno again. I will always remind you again. Yabo. Angiyeno again. I don't really care who says or thinks what. But we need to get to a point where you understand who you are. When I heal, I don't heal you. Well, no. Silungisa umsamo wakho. Phume kuwena. Hambe ngiyibhekelele. Waye omunye umuzi. It is you, baba.
that has to engage in any conversations or any things ezake zenzeka ezaphazamisa izinto zakini. You, not me. Yakini mkhulu idinga ukuthi wena uhlakaniphe. Idinga ukuthi uhlakaniphe wenze izinto ngendlela ekuyiyona. You need to get to a point ekanjalo. Hayi ufune whatever inani. Ask yourself one question. Why is it ukuthi when you come ukhulume ngento wena uyibonile bese kuba khona abantu abazoba nezinto abazozisho ezingehli kahle? Hayi mina ngimdala mina. Hayi mina nginjena mina. Hayi mina kwasha kwacima wavutha amalanga. Uzongidakela lo. You need to ask those questions. Kubantu bakini. You know, it's unfortunate ukuthi ingane zabantu ezineziphiwo mazikhuluma ngamaphupho azo, they get dismissed. Mazikhuluma ngezibonakaliso zazo, they get dismissed. Mabekhuluma ngezehlakalo zazo, they get dismissed. Izehlakalo, izinto ezenzakalayo, they get dismissed. Kodwa lo othi asambe sontshontsha amandla lo uyalandelwa yena. Samba. Yeah. Akawa deserve. Who the fuck are you to tell umuntu ukuthi they don't deserve into yakhe? Ubani unamba bani wena? Unamba bani wena? Ngizotshela abantu ukuthi lo umuntu loya okube bekuwena wena ubuzo wenza kangcono. That's the reason why it's not you. That's the reason why kungawena. Ngoba ukhalela into engazona zakini. Awukwazi ukhalela into yakamakhelwane. Awuyena wakho. Awuyena wakho. You need to get to that point where you are able to have those difficult conversations. It's not always nice. Eminye imindeni makuyahlangana kufa abantu. Eminye imindeni ayihlangani kwayikona. Eminye imindeni iyahlangana yonke. Ebese kuba khona ingane eyodwa nje balokho beyivalela ngaphandle. And then they ask themselves, see, lo muntu silokho sithi thina siyamvalela nize nihambe niyomthenga emathuneni. Elokho emile nje ethe yiva nje elingahlephuki. Ngobani? Sibuze. Nize nibe nonya ngale ndlela ukuthi nize nithumele izingane. Hamba uyela ahlala khona. Ufike ujikjele lento khona kuzomosheka. Shishlwane lapho khona kuzomosheka umndeni wakhe. Silimandini. Umzala wakho, umndeni wakho. Silimandini. Ubhuti wakho, umndeni wakho. Uma umosha umuzi kamakasisi wakho, uzimoshela wena silima. Uzingcolisela wena wakho umsamo. Uma uthatha lokho hamba uyisa kubhuti wakho ngoba nakufuna umshado kabhuti wakho uphele. Come on man. Uzimoshela wena nawe. That is what they won't tell you. Bakunika lento abakunikayo, but they are not telling you the repercussions of that. Ngeke bakutshele. Bazokutshela kanjani ukuthi lento yenzayo nani nawe izokumoshela? Ngeke bakutshele. Wake up, ho. Wake up, bafethu. Come on man. We're not kids here. We are not kids. You need to wake up, Fuke.
Wake up. Do you think the work I do, they don't have a problem, these guys? They've got a problem. That is why I'm rude and robust and I don't give a fuck. Tshela because into engiyenza yami. Akuyona yakithi eyami. Yayizwa into engishoyo? There's a difference there. Akuyona yakithi eyami. Meaning it's me. I am the issue. I am the problem. I will be the one to stand for it. So if you want to know, you fucking speak to me. See what I mean? Hayi ekhaya. Bangena apho ukuthi mina. Fuck that shit. It's me. Ngoba isabelo sabani? So you want to know, you fucking ask me. See what I mean? You need to know udaba lakho. Know your story, bro. Know your story. Vele uzozanya. Vele bazokuzama ukuphazamisa, especially if you are doing something they've never seen before. Especially uma uzosebenza futhi ngeqiniso lakho. Ngoba nabo bayalazi iqiniso. Bayazazi ukuthi abazona inyanga. Bayakwazi lokho. They know that very well. Into abayaziyo le. Which is the reason why mase kuvela inyanga yangempela isiyenza lento le bahlulayo. They have a fucking problem. They fucking have a problem because of that. Okusho ukuthi wena ke mela into yakho. Imele. Abakini ke then will back you up. Mela into yakho. Abakini will back you up. Hayi ukuthi into yabantu bakini wena ha. No baba. Uma kuyisabelo sakho okwakho. Yes, you will be guided by abantu bakini. Yes, you can ask abantu bakini. Yes, you can tell them magne problem. But isabelo sakho. That is why kumele usimukele. Ukanjani? Yakini leyo nto ngenaphi mina? Ngena wakini mina. To yakini leyo. Yakho nomphathi omsebenzi wakho. Nina lokho kumele nikwazi lokho. Hayi mina ngingenaphi, I don't fucking care. Uwe nomnikazi wani umsebenzi wakho. That is a discussion you need to have. Nomphathi womkhonto, nomphathi wani womsebenzi wakho. Not me. Those are conversations that you guys need to have on the real. But many people make the mistake yokuthi uzocansa lokho ubona umkhulu la abese uzophupha inja namhlanje. Hey mkhulu, inja ngibonile injinjani? Kusazi uphupha ihashe. Hayi lela hashe. Manje mina lokho ngiphendulana nawe, ungazongidakelwa mina. You need to be able to engage nabantu bakini. Abantu bakini ekumele bakutshele udaba lakho. You need to engage with them. It's the only way you'll know the depth of healing yasekhaya. That's the only way. It's the only way you're going to know how far you can go and what herbs you can use and when to use those herbs based on the instruction of Abantu Bagini. Abantu Bagini that have to tell you those things, Bafo. They need to tell you and guide you regarding that. I mean, and now as Pumas got in a sword. Where's the guy as Zala Bandabafanai? Even worse. Even worse. And ekuzazalweni abantu abafanayo isabelo sakho nesama kufana.
Sabelo sakho kumele usazi. That is why kumele usimukele. Guess what? We also say this every day, but we don't realize it. Hayi manje awusho udivumeli ilozi. Udivumeli nani. We say this all the fucking time, but we still don't realize that. You know? Meaning we understand we get to a point of what we call acceptance. So if you understand you need to get to a point of what we call acceptance, meaning before you get to the point of acceptance, we need to know what we are accepting, from whom and why. Because umnikazi womsebenzi kumele azazise, kumele akutshele. And they have to ask you that question and give you the opportunity to agree or disagree. Guess what? We also still say that every day, but asibona. Hayi mina ngasinqaba nje isiphiwo sami. Meaning you understand and acknowledge ukuthi there is umnikazi wesiphiwo, umnikazi wesisebenzi welokunjani womsebenzi. You understand that ukuthi kunomnikazi womsebenzi, but still usanenkinga nengane yakho ukuthi nesiphiwo, ufuna ukuphazamisa isiphiwo sengane yakho, ubone ngathi into impilo ephilwe ingane yakho kufanele ngabe yakho. How singcoli somzali, how singcoli somzali. Hayi lempilo fanele ngabe yami, hey fanele ngabe kunjani. Kahle wena, ebese yakho iphilo ubani? Kahle wena. Some people kumele batshelwe, abanye abantu badinga ukutshelwa straight ukuthi mdala onjani. Hey fusek, mawunenhliziyo embi unomona does not change. Unomona and what you're doing is wrong. And into ebuhlungu labantu bazele labantu benjalo. Ungiyeke ngalabo abafuna ukondlelwa izingane. Hawu ihlazo nje, ihlazo enje, ihlazo phela lelo. Hlazo bukisa ngabantu bakini ezweni. Many people, when they do this witchcraft thing, they are promised ukuthi uzokuthola lokhu, uthole lokhu. Mase ngasenzeki qaleke manje. Awusalali manje usulandelwa izinto ongazazi. In manje nani. See what I mean? You need to know these things. You know how easy it is to just say, all right, Buffett, me, nazi wash, na I meet, and then I just shut up. It's very easy to do that. Ne? It's extremely easy. It's not even funny. But ask yourself a question. If a person is willing to take time of their own day, or akhulume with strangers regarding the healing of a specific spirit or the healing of a specific entity, based on their own experience, based on them going through it themselves. Zibuze umbuzo. And what makes you think ukuthi wena uzolokhu uthunywa abantu uthi hamba, hey hayi
uyasebenza manje hamba umphazamisa me and you think that person can see. That means you are delusional. That means you are delusional. It means you are delusional, you are stupid, and ungumthakathi. Yabona leyo nto. And that's the problem. And many folks have an issue because bathakathile, bonile ekhaya, bathukile abantu basekhaya, bangcwaba ithambo labo la bathanda khona, bahamba bathatha izinto ezimosha isidima sala ekhaya. Bayitshela ukuthi bahlakaniphe bodwa, bayizigebengu bodwa. Simbumba thina, simbumba. Ayikho imbumba esele kanje. Ayikho imbumba esele kanje. Okanje. Kokhona izingane ezibili engingayifuni noma le yodwa nje nani. Kodwa nithi nihlangene. Anihlangene mkhulu. Ngoba leyo ngane leyo inezidalwa zayo zala ekhaya. Inabantu thola ukuthi nina anibazi at all. Iyona yodwa yasi. That is why it's called isiphiwo, ngoba kumele asimukele. That is the reason why it's called isiphiwo, ngoba kumele asimukele, asamukele. Mayisimukela isiphiwo sakhe, bese abanikazi bomsebenzi bamazise isabelo sakhe. Not this bullshit. Not this bullshit esizwayo la. This rubbish where uvuke ekseni songicabange kahle engathi sengifuna ukuba inyanga. How? Do you know how fucking painful it is ukuhlusha abantu abadala? Living your life peacefully. You are a teenager, you just want to have fun. Uyazama nani usevasithi, you just trying to create a future for yourself. Uhleli laphana kwilane elab, wenza ama projects akho iqale lento yamntanami yo qala hey ubaba yini qale lento busy uyatype laphana iproject yakho, and then you leave the fucking body. You ukhona la but awukho la. Do you know how painful that is? Ula kodwa awukho la. It's like a fucking crazy daydream that is so real. Wherever, you know how painful that is? It's not fucking nice, bro. It's not nice at all. Uhleli lapha unesifiso nawe sokwenza uthi nani indlebe zivele zivaleke. Uthi uyakhuluma uthi ulele nanga umuntu uyakuhlebela la. Uyambona uyeza uthi hayibo umuntu phela ukhuluma nami uyangihlebela. Cha lalela uyabona lento adoyenza lapha bacasulile abantu abadala. Lalela kunomunye manje onje nje. Yazini awuvuke vuka woza samba akise la buka la. Buka ukuthi wenzani baba uncane wakho. Buka ukuthi umalume wakho wenzani la. Wozolalela ukuthi bathini. Woza ulalela bawusaphela bese vele uthuku uyavuka. Vuke wena. You think that is nice? You think what I'm talking about is fucking nice? Kumnandi. It's not nice. It's not nice, my friend. Ayifisi into ongayazi. Yazi ngeke ngithi mina ungcono kabi umuntu ozosho ukuthi lokho mina angidlulanga kuloko, kodwa uma kwenzeka kimi
kwenzeka kanje. Ngcono kabi loyo kunalo othi ozofike wena uhuba into odlula kuyona. Why do you think? Think about it. Why do you think uma uzohlushwa umoya ebese udlula ekulashweni kwalomoya, ekulaphekeni kwalomoya, ulashwe lomoya, ebese lomoya usuya-understand, usuyahuba kwena, ebese mase usukwazi uqala usu-understand, oh kuhamba kanje, and then they start sending people to you abahlushwa into efanayo. Qala uzuzibuza ukuthi hayibo lo muntu wayelokho ngibuza into nami engadlula kuyona ubaba yini, hayibo nangu umuntu, hayibo. Then you start to realize, oh kanti. That's why you always hear me ngithi mina it's a like for like thing. Like for like. This thing is simple. It's a like for like thing. It's straightforward. But we want to complicate izinto ngoba sifuna ukufana naloya muntu. Kanti sesithuka abadala. And guess what? Makufika umuntu odlule kulento wena odlule kuyona, automatically you just know it. Uzuzibuza ukuthi lento engiyikhulumayo ngiyithathele. Bona ingane yabantu vele iphumele izinyembezi zijabule. Wena wazi ukuthi uyakhuluma ngoba uyakhuluma phela. Kanti ukhuluma ngenkinga hada ayifuna ukuthi ilungiswe. It's a like for like thing. Ngeke futhi uyilaphe into engakaze yaba khona kini. Ngeke. Yabona. And that is the thing. And that is where many folks get it wrong. Many folks get it wrong. Yabona. And that is basically where things go wrong in the spiritual realm. Wenze lokhu usho lokhu ungakwenzi lokhu ma ungakwenzi ishinganona the moment uzehlisa uyenze leyo nto hawu qala umangali uthi hawu okay kanti kunje. It's not easy, bruh. It's not easy being yourself. That's what I always say. Akukho lula ukuba wena. Ngoba ukuba wena ku-attracta abantu abanjengawe. Hayi ngene ngisho. Ake ngiphinde ngisho lento. It's not easy being yourself. That's why people fake. Ngoba it's not easy being yourself. Ngoba you attract abantu abanjenganawe. And you have to guide and engage in those conversations to help heal those kids. Ngoba wena nawe uhlule. We gave you the responsibility of this. That is why sifune ukuthi uzidlulele wena kulokwelashwa kanje. Ukuze mase kufika izingane zabantu uzokwazi ukuzichazela ukuthi what is to come and how the healing will happen. You see? So there's no magic. La. Logic. Think. Athi uzofika umuntu la azongitshela into engayizwa kahle. Awucabange mina ngiyasuka la ngisuka khona. Ngifika lapho ngizothi uma wena ufuna ukukhuluma nomkhulu wakho, nangu umkhulu wakho, masimba mani lawo. Nangu umkhulu wakho. Simthathele umkhulu wakho samfaka la, masimba mani lawo. Wena umoya wamkhulu wakho
waphuma phambi kwakho uyingane noma usumdala, waphuma waphelela umoya, waphuma wabanda walwe nani phambi kwakho, okusho ukuthi umoya wakho uphumile wahamba kuphi? Waya emsamo, waya lapha la uyakhona. Manje usubuyele usula la nawo umkhulu wakho masimba mani lawo. Because if that is the case, then manenza imisebenzi lapha. That means niyakwazi ukubabona. Hey mkhulu, yeah sure, good shot. Bullshit. You can't see them because they are intangible, ababambeki ngesandla. Thina siphila la kwelikaMenzi. Sikwazi ukukhanyisa amakhandlela, sikhanyise ini, sibeke utshwala lapha, sibeke ini, sibeke lokhu, sibeke nani, sibeke kugcwale, kudla kube mnandi, kube yini. Ngoba siphile enyameni, in the living, kwelikaMenzi, that is where we are. Kodwa siyababona yini abantu esibenzelayo? Siyababona yini? We fucking cannot see them in the physical. Kodwa sihuba nabo ngokukamoya. So that should tell you ukuthi kahle kahle umsamo ngumoya. So what the fuck makes you think ukuthi uzongena emsamo womunye umuntu wena uzolawula? Wake up. Vukani emaqandeni. The reason why behambe bekhuluma lento yomathwebula because they are giving you a spirit that is not even into yakini. That is why befuna ukusitshontsha. Bacabanga ukuthi hayi yathatheka le mnana ngoba akuyona eyakini. Vela yike emsamo wakho lento. Wake up. Wake up. Wake up. Hayi, athi ngihambele. Peace out. Dango.